Alikho elishona lingenazo izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isilo samukele inkosi yaseNigeria. Intsha ye-EFF ithi akuyekwe owamaphoyisa, kanti MK yamukele abavela kwi-ANC. Izindaba ze-1 KZN TV zifundelo siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Indlulamithi yamakhosi isilo misuzulu kaZwelithini samukele inkosi yaseNigeria esigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma ngenhloso yokuqinisa ubudlelwane phakathi kwalobukhosi. Inkosi yaseNigeria uTsolo Emiko ingenye yamakhosi abambe iqhaza elikhulu eqinisekiseni ukuthi ubuholi bomdabu buyahlonishwa ezwenikazi iAfrika. Isilo misuzulu kaZwelithini sibe nomhlangano wangasese nenkosi yaseNigeria yesizwe samawari Ogiyame Aduwatse wesithathu ngenhloso yezinto eziningi ezahlukene okuhlanganisa ukufukulana nokudala ubumbano phakathi kwalezizwe. Your Majesty's journey to our land signifies the rebuilding of a long and overdue royal dialogue between our sovereign houses. It is a meeting of purpose, one not on convenience, but out of a shared vision to lead our people into a future rooted in their identity, guided by wisdom and empowered by unity. Isilo siphinde saveza ukuthi lamakhosi kumele abe nobudlelwano obuhle obuzobeka lezizwe kuyibalazwe kanjalo nasezwenikazi Afrika buphinde buhlomlise nabantu bakulezizwe. Lokhu bakwethu okwenzeka namhlanje umhlaba wonke kumele ukunake. This pledge, Your Majesty, signed on my behalf and your behalf, on behalf of our royal families, lays the foundation for cooperation in the following critical areas, Your Majesty. Socio-economic cooperation, cultural exchange, potential investment between our two kingdoms. This is not merely just a document. It is a spiritual commitment in a declaration that African monarchies are not just lyrics or part of something of the past, but we are the engines and empowerment of the present and the future of this continent. Inkosi yaseNigeria yesizwe samawari Ogiyame Aduwatse wesithathu inqome isizwe samaZulu njengesizwe iAfrika eziqhenyayo ngaso kanti iphinde yabusisa lesizwe ngokuba sithuthuke naso ngakwezomnotho. Because of the mighty steps of Shaka himself and how he shook this continent, I really count it a privilege to be here today. And as I said inside, and I'll say it again, the Zulu nation is one nation, is one tribe, is one kingdom that I believe all of Africa is proud of. Wherever we see or hear Zulu chants, as I have seen for the first time today, it encourages, it inspires. Lamakhosi aphinde sayina azibophezela kwisivumelwano sokusebenzisana. Ezindabeni ze-1 KZN TV ubikuthi abantu maphumulo kwakhangela amankengane kwaNongoma. Inhlangano yophiko lwentsha yeqembu i-EFF okuyi-EFF Youth Command ibambe imashi ebhekisa ehhovisi lesifundazwe lamaphoyisa izwakalisa ukungenami ngokuhlaselwa abathi bakubona kubhekiswe kukhomishana wamaphoyisa uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi. Lolu phiko ke luthi ngokwalo basajabule ngomsebenzi owenziwa uMkhwanazi kulesifundazwe ukulwisana nobugebengu. Le mashi suke eduze nenkundla zemidlalo eChristfontein yaziyophelela emahhovisi aka-SAPS esifundazwe. Lolu phiko luthi lusakuncoma ukusebenza kaMkhwanazi ikakhulukazi ngokulwisana nobugebengu. General Nhlanhla Mkhwanazi, we reject any political or personal attacks on General Nhlanhla Mkhwanazi. We demand that his work as a leader in law enforcement be protected from interference, intimidation or threats. General Mkhwanazi has displayed integrity, courage and accountability in addressing crime and corruption.
election. Luthi lenza le march ngoba bona umkhwanazi ehlaseleka ikakhulukazi ngezinsolo lekhabhekana nazo ezinye zaze zaphoqeleka ukuthi kuvele imbiko ukuthi uyaphenywa iIPD. Lolu phiko luthi umphakathi ungabuki ngathi uvikela umkhwanazi kuphela kepha bavikela umthetho kanye nobulungiswa. We know in society all the criminals are known. We know that the only reason crime continues in South Africa is because the gangsters, is because the criminals are connected to the politicians in South Africa. So there is no crime that can defeat us unless we remove the corrupt politicians in South Africa. Kodwa bakhosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngeseThekwini. Iqembu lomkhonto wesizwe phakathi esifundazweni KwaZulu-Natal lamukele amalunga amasha avela eqenjini le-ANC. Lamalunga amasha uNhlakanipho Sibisi obengumgcini mafa we-ANC esifundeni uMzala Nxumalo kanye no-Edward Zuma oyindodana yomsunguli waleli qembu uJacob Zuma. Leli qembu lithembisa ngokuthi lisazokwamukela inqwaba yamalunga ajoyina iMK Party ikakhulukazi aqhamuke eqenjini le-ANC. Iqembu umkhonto wesizwe phakathi lamukela kamalunga amasha aqavile avela eqenjini le-ANC KwaZulu-Natal okubalwa kuwona oyindodana yomsunguli waleli qembu uJacob Zuma, uEdward Zuma kanye nobengumgcini mafa we-ANC esifundeni uMzala Nxumalo. uNhlakanipho Sibisi osule kuleli qembu kuleli sonto. Siyakwamukela Nxamalala, sikwamukela kakhulu, siyajabula nje ukuthi usithathe lesi sinqumo. Indoda ihlala ithathe inqumo ezinzima nezi kodwa nazizokwenza bane impact kubantu suke zamukelekile. uNhlakanipho ke abaningi bazomazi njengokuthi utreasurer utreasurer waseMzala Nxumalo. uNhlakanipho hayi ukuthi utreasurer waseMzala Nxumalo nje, ukhuliswe upresident uNxamalala, wakhuliswa umama uyaka, bobabili abayingwevu zomkhonto ke labo ngaphezulu kaWiliswa kaMchungu. Therefore masithi ke region nani ma sub regions siletha lezi insizwa zombili, siletha experience ne skill. Kwaba khona ke kwesikomunye wemhlangano yethu nani la kwaba khona engathi nasiletha abantu suke sibalethe ezikhundleni, abeke ezikhundleni, akekho nje othenjiswa isikhundla la kulaba bobabili. But akusho futhi ukuthi nabe sibabona ukuthi khona la isingabasebenzisa khona esixega khona siwumkhonto wesi. Lamalunga amasha eMK Party azosetshenziswa ezinhlakeni ezenza amalungiselelo njengoba kubhekwa okhethweni lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo. Lamalunga amasha ajoyineke iqembu umkhonto wesizwe athi ashiyeke ku-ANC njengoba isigudlukile kulokho eyabeke kumele. One thing I'm expecting and I'm prepared to contribute, let us not be a reactive organization. Let us be a proactive organization. Singakhulumi ngoba sekonakele. Asiboni into ukuthi nansi izokonakala. What do we do? Fix the problem. Itifika sesiminimizile and not become reactive. Umuntu iANC uyishile and futhi besayithanda iANC. Iyona inhlangano esikhulisile, ngicabanga ukuthi eyintweni esinazo njengabantu abamnyama inomlando omuhle futhi wokulwela abantu abamnyama. Kodwa ke uma uyibheka manje under leadership esinayo from national wehle njalo to ama-provinces and regions. So akuyona le ANC esicabanga ukuthi isakumele lokhu ngempela iANC ekufanele ngabe iyakulwela. So ngithi ngike-emphasize lokhu ukuthi umuntu, it was not an easy decision futhi umuntu iANC uyishiye sayithanda. So ngase ngishiya after ukubheka ukuthi kuphi lapha ngempela ke inhlangano ekhona, umuntu uyabheka ikhona umkhonto wesizwe okhulumisa into ngempela esicabanga ukuthi iyona esidingayo njengabantu abamnyama. Leli qembu libaluleke ukuthi ungenzi kwalo kahle okhethweni lokuchibiyela lokuward 4 kumasipala iMpofana kungenxa ke yobuqembu ngaphakathi. Cha, into yase ward 4 ifuneka nje sibe nesifundo futhi sibe neqiniso. Isifundo sethu sase ward 4 sithi kukhona ukuphazamiseka
kobumbano lomkhonto wesizwe okwenzeke eRichmond esikhathini esidala. Sizamile futhi ukungenelela kuloko. Unfortunately singenelele ngesikhathi esibi sekunokhetho. Abantu sebengasakwazi ukuphesuyideka ngoba abanye sebebone nethuba lokuyiphiniselela kwabanye. So into yase Richmond thina ke njengenhlangano ekuqhuba ihonesty phambili. We are honest about it ukuthi cha into esikhoste nje eRichmond ama divisions enzeka kudala emkhontweni wesizwe. iMK Party ithembise ngokuthi isazoqhubeka nokwamukela inqwaba yamalungu amasha azojoyina kuleli qembu ikakhulu kavele eqenjini leNC. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu eShowe. Ziphinde zashaya umduva izisebenzi zikamasipala eRenkonyeni zikhala ngokuthi zifuna umqashi abuyisele emsebenzini izisebenzi azimise ezinyangeni ezine ezedlule. Zibalelwa kwabahlani izisebenzi zalo masipala ezamiswa zabekwa icala lokuba ke ngamaphekula okuqhuquzela isiteleka sezisebenzi esaqalanya kenye bekhala ngokunyuselwa iholo nokubekwa kwisigaba sika grade 5. Obemele izisebenzi zenyunyana iSAMU uWinnie Ngcobo uthi umphathi kamasipala eRenkonyeni ubabukela phansi njengoba ke engafuni ukuhlangabezana nazo zonke izikhalazo zabo. Zishaya umduvi izisebenzi zikamasipala eRenkonyeni zifuna umqasha abuyisele emsebenzini izisebenzi azimise ezinyangeni ezidlule. Ngokusho kobemeli izisebenzi zenyunyana iSAMU uthi lezi izisebenzi zabe kwicala lokuba ngamaphekula okuqhuquzela isiteleka sezisebenzi zalo masipala esaqala nyakenye izisebenzi zifuna umqasha azikhokhela imali izinyanga eziyisithupha kanjalo abaholele ngokwesigaba sika grade 5. Lezi izisebenzi zithi umqashi uzibukela phansi njengoba izimfuno zabo ezishaya indiva. Namhlanje njengoba nisibona nje siqhinqile la bafethu sidiniwe kakhulu. Namhlanje kuvela abafowethu abasuspendwa abawu5 enkantolo namhlanje ibona bavela yingakho ke namhlanje sithi nathi siyazwelana nabo njengoba sila sizoqhinqa la ukuthi abasibuyisele impendulo ukuthi lento abayenzayo kulabafowethu uma babe necala babafanele sibe necala sonke ngoba sasike emqhinqweni sonke nala ku memorandum yethu imemorandum abakasibuyiseli and bathulile abasho ukuthi esiphi isizathu songabuyisi impendulo zememorandum konke lokho kusho ukuthini kuthina siwusam kusho ukuthi basatha kancane abasiboni nokuthi i-leadership yala ikhaya emwala ikhaya akanandaba nathi akazwelani nathi ukuthi sishiswa ilanga almost 4 months manje or 5 months sishiswa ilanga eminyango akanandaba naleyo nto yilo ingakho ke sila eminyango. Ucacisa ngokuthi bamiswa ngesikhathi kusaqhubeka isiteleka sezisebenzi befuna ukukhokhela imali yabo. Basuspendwa lo mbhidlango esikuwona ngalesikhathi sisaqala sifuna icompensation plus grade 5 bamiswa ngaleso sikhathi. Nakhona akekho umuntu wangaphakathi owaba investigator ngalokho kuphela nje kwagcina kubekwe lokho njengoba kuze kuyohlala icala kwahlala u3 months wonke kuthe ngosuku lokugcina yila sebebona khona ukuthi kufanele babathumelele ezinye izincwadi zokuthi basaqhubeka basuspend. Uthi azange bayilandela imigudu efanele ngaphambi kokuba bayoquliswa kwi-bargaining council. Bargaining council abavele kuyona kodwa akukho laba ke bavela khona kwathiwa bayabizwa ngaphakathi kuyakhulunywa nabo cha baqhamuke nje sebeqhamuka beyiswa bargaining council. Ithina susamuke esisiludaba bargaining council ngoba umqashe eqhubeka ethi yena uyabamisa ubanikeza ezinye amanye ama suspension. Uthi zonke izimfuno abebezifuna bengabasebenzi azikafezwa kanti bazoqhubeka nomduvo uma izimpendulo zingabuyi. Fike sabanikeza u7 days ngesikhathi sihambisile memorandum after that babuyisa imessage iWhatsApp bakhuluma nathi ngoWhatsApp ukuthi bacela iextension another 7 days dala waphela lo 7 days kodwa akukho ababuya nakho basithulele zonke imfuno esasizifuna ugrade 5 asikaze suthole konke asikaze sikuthole. Kushaya isikhathi sokuthi thina siye emoyeni izingxoxo zisaqhubeka. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi.
Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Isilo samukele inkosi yaseNigeria. Intsha ye-EFF ithi akuyekwe owamaphoyisa kanti MK yamukele abavela kwi-ANC. Inhlangano yabesifazane Empower Hair ebhekeleleke ukuthuthukisa abantu besifazane ihlanganiso omakoti kanye nezingoduso ukuze becobelelane ngezamabhizinisi kanjalo nokuphathwa kwemndeni. Abesifazana sebeshadile nalabo abayizingoduso bahlangane alo Lifestyle Hotel emcimbini ohlelwe inhlangano yabesifazane iEmpower Hair obekungumcimbi oqala ngqa ukuba ke uhlelwe ilenhlangano esungulwe ezinyangeni ezinhlanu ezedlule kuphela. Lenhloso yalomcimbi ukuthi abantu besifazane baxoxe bephinde becubelelane ngolwazi oluthinta ezemshado. Sihlangene namhlanje lana ngomcimbi womama omakoti abasebancane abasanda kushada kanye nengoduso. Into eyenza ukuthi umuntu azaqhamuke nale event efana nale ukubuka ngendlela izinto ezenzeka ngayo la ngaphandle. Mina ke ngiphilile kakhulu nabantu, ngiyaxoxa nabantu, ngabona ukuthi nami noma nginazo ezami inkinga kodwa akumina ngedwa sibaningi esinenkinga, abanye uthola ukuthi abakwazi ngisho ukukhuluma ngaze emakhaya. That is why umuntu ezowaqhamuka ne-platform efana naleyo yila sizohlangana khona esizokhulisana khona. Kuse event yokuqala ke le okwanamhlanje asikazokhuluma thina sizolalela ama departments ahlukahlukene athinta izinto zemshado. Umama Mcebekhulu uthi ke kubalekile kakhulu ukuthi abantu besifazane bephinde bekwazi nokuzimela benganciki kakhulu kubantu besilisa. Kwaye namhlanje ukhona esimlethile ozokhuluma ozokhuthaza abantu besifazane ngokuthi bekwazi ukuyimela bengadependeli kubantu besilisa, ngoba njengoba usho nje ukuthi abantu besilisa kuyenzeka bahamba beshone bese yasala kumama. Nangusesele kumama akawubhalile nomshado akasatholakala indawo ke yena manje akakwazi ukuthi akwazi ukuyiphilisa. Kwaye namhlanje ukhona umuntu ozosicebisa ngento efana naleyo, kodwa sinalo uhlelo ukuthi le program njengalesi yenze unyaka nonyaka ukuthi kuphela sizobe sishintsha ama topics. Lo mcimbi obuhlobe ngombala opinki ubunesiqubulo esithi makoti masakhane. Lo mcimbi ke ubuhlonshwe na uNdlunkulu wesile sabuza uMdlokombane uNdlunkulu Thandekile Ndlovu Zulu. Ekhuluma nezikulo zendaba uthi ke kubalekile ukuthi asebeshadile nabafuna ukushada bayikhulekele imshado yabo. Umuntu wesifazane omadolo angaphucukile uzoba nenkinga. Ukugana umendo ubiza ukuthi umuntu abe okhulekayo, athwale zonke inkinga zakhe azise kuNkulunkulu, angazisi kubangani bakhe ngoba uyogcina ethola izeluleko ezingezona. Kanti mangabe uletha konke kuNkulunkulu uceba isimo kuNkulunkulu, ucela ukuthi akusize, uyangenelela uSimakade. Inselelo esisihlangabezana nazo azizili uzosinqoba, azizili ukuzosibulala nokusuyisa, kodwa zizosiqinisa, zisiqinisa nje empilweni, ziphinde zisiqinise ekumazini uNkulunkulu. Iminyango kahulumeni yahlukene ibiyingxenye ke yalomcimbi ukuzocobelela abesimame ngolwazi abalidingayo uma ke bengena emshadweni. Lezike izindaba z1 KZN TV, nginguSamkeliso Nqulunga, ngise-alo eShowe. Iqembu le-MK eDumbe libambe imasha nokuthula libhekise emahhovisi umnyango wezokuthutha, lokhu kuze emva kungapheli komgwaqo u-R33 ohlanganisa KwaZulu Natal neMpumalanga ologwaqa lokwakhiwa ngonyaka u2024 ngoNhlolanja. Laba baveze ukuba kuba nzima ukuhamba ikakhulukazi uma ke line kakhulu, kanti ke miningi imigaqo engaphelile okuphazamisa nomnotho waseDumbe. Bafuna izimpendulo abahlali baseDumbe lokuze emva kungapheli komgwaqo R33 kuleli dolobha. Esifisa ukuveza njoba sila, it's not about EMK njoba sila kodwa kuukuthi it's a leading organization
siyafisa-ke ukuveza ukuthi njengoba sila this is a peaceful march ekutheni sizozwakalisa iy'khalazo zethu emaqondana nokwakhiwa kwemigwaqo owakhiwa i-province owathulwa ngonyaka ophelile between February and March oweta about 315 million. Uqhube ngokuthi kunemigwaqo eminingi engaphelile ukwakhiwa. Na kunemigwaqo eminye kunomgwaqo obheka ngase-Ward 1 OP3 03 olokwaqala ukwakhiwa mangabe ngikhumbula kahle ngo-2020 kuze kube manje awuqhubeki kwakhiwa nje isigaba esithile wasuyamiswa. Kunomgwaqo OP271 ohamba kuthiwa uyozusixhumanise no-N2 obheka ngasophongolo senokhuama endaweni yasebhadeni akuqhubeki lutho. Sifisa ukwazi iy'mpendulo ukuthi kwenzakalani ngomgwaqo wasebhadeni. Kunomgwaqo OD1818 okuthiwa uzohamba uzoyoxhumana no-R33 ukubheka ePride kuze kube manje asiboni ukuthi kwenzakalani. Kanti-ke ube seveza ukuba banikeze umnyango wezokuthutha izinsuku eziyisikhombisa ukuba bephendule ngezikhalazo zabo, kanti uma bengaphenduli bathi bazimisele nokuqhubeka namamashi. Sibanikeze ngomemorandum. I-memorandum normally will give them 7 days to respond ey'ntweni esiyibalile ukuthi sifisa ukuthi kwenzakaleni. Ngakho-ke emva kwa-7 days sizolindela futhi-ke asikuveze nje ukuthi njengoba sila sizomukeza i-memorandum. We are very sad ukuthi i-department sent junior officials ukuzomukela i-memorandum which okusenza ukuthi basikhombise ukuthi njengedumbe bayasedelela abanendaba nathi, kodwa-ke sibanikeza lo 7 days. Kube kuThobe Kadladla endabeni ze-1 KZN TV ngisedumbe. Ungqongqoshe wezemidlalo ubuciko kanye namasiko KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula uthi izigcine magugu kumele zigcine umlando njengobunjalo ukuze ke izizukulwane ezizayo zifunde ngolwazi oluyiqiniso. uKhawula usho kanje umnyango wakhe ubungaza usuku lokugcinwa kwamagugu oluhlonishwe umhlaba wonke. Lo mcimbi ke bewuhanjelwe noma ke bubanjelwe endaweni eheha izivakashi lapho kwaboshwa khona uNelson Mandela iNelson Mandela Capture Site eHowick. Izigcina magugu zidlala enkulu indima ekufundiseni ngolwazi lwesikhathi esedlule. Lawa ngamazwi avezwe uNgqongqoshe wezemidlalo, ubuciko namasiko KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula ngesikhathi kubungazwa lolu suku. Namhlanje ke sila eNelson Mandela Capture Site lapho kwaboshwa khona utata uNelson Mandela before aye kwi-trial yakhe eRivonia lapha afike ayesegwetshwa khona ukuthi impilo yakhe yonke uyahlala ejele. Khona la kwi-site ke sekunemuseum ekhombisa uhambo lukaDokotela Nelson Mandela kuzona zonke lezigigaba adlula kuzona. Ngakho ke sithemba ngabe sikhupha lolu suku asize la endaweni enomlando yomholo oqala ukuba umongameli wezwe elikhululekile laseNingizimu Afrika. uKhawula uthi kukhula abantu abangakufunda kulezi igcina magugu. Kubalulekile ukuthi kufanele imiphakathi yaseNingizimu Afrika neyakwaZulu-Natal iqonde ikwazi nokubaleka kwalezi ndawo ngoba zinemnikelo eminingi eziyenzayo emphakathini. Zinomnikelo wokonga umlando, zinomnikelo wokonga isikompilo, wokonga amagugu, kodwa futhi zinomnikelo wokuthi zazise zifundise abaqhamuka nangaphandle kwezwe ukuthi izwe lakithi lisukaphi likuphi yini inhloso yalo ngekusasa. Ngakho-ke izindawo njengalezi kuwona wonke umphakathi noma ngabe ukuphi zizindawo ezibaluleke kakhulu. Okubaluleke kakhulu ukuthi izinto ezimlando zigcinwe njengoba zinjalo ngoba abantu uma befika abafuni isikhathi esiningi ukubona ukufana nabo, bafisa ukuthi babone lokho okuyikona ngempela okwakwenziwa ilowo ekukhulunywa ngaye. Kanti uthi ziningi izigcina magugu kulesifundazwe futhi zinomlando zonke. Akulona ifagugu esinalo nesigcina magugu esinaso kuphela lesi, ziningi nezinye esizisekelayo esikhona esilapha eHondini esigcine umlando umntwana okaphinda ngene naso siwumnyango sisondele kakhulu eduze kwaso. Zikhona nezinye izigcina magugu eziningi khona esilapha eGroundville esigcine umlando wenkosi uLuthuli, khona esenanda esigcine umlando kaBabudube nezinye izigcina magugu esigcine impilo nemlando yabantu kuphela. Khona ezinye ezigcina izinto zokuphila. Abantu abasha bathi kubalekile ukugcina kwalezi zindawo. Kubaleke kakhulu ukuthi sigcina amasiko namagugu
so that sizokwazi ukuthi sivikeleke lezo zinto for izukulwane ezisilandelayo emva kwethu sikwazi ukuyithola leyo information noma lolo lwazi olubekiwe lana olugciniwe because manje kulula ukulahleka kolwazi. Yayisiza intsha eqhamukayo ukuthi yazi ukuthi yini esiyenzile ubunzima esidlule kubona nokuthi lento esisivezela zona ezinhle zisetshenzelwe kanjani zibaleke kanjani kubona yabo. Ezindabeni ze1KZN TV ku Ayanda Dube siHawik. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi ke masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Isilo samukele inkosi yaseNigeria. Intsha ye-EFF ithi akuyekwe owamaphoyisa kanti MK yamukele abavela kwi-ANC. Kuleli qophela ke singene sijule engosini ke yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.09 uma liqhathaniswa nedola lasemelika libe u-20.27 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u-24.08 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$3,204.91 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$64.53 umphongolo. Ake sikubhekele futhi engosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi umdlalo wezikamagebhula iOrlando Pirates osephenduke ukudla kwebhentshi uMonapule Seleng angase ajoyine obengumqeqeshi wakhe kuleli qembu uJose Reverio kwiqembu ke laseGibhithe iAl Ahly. uSeleng ulizwa ngendaba ijezi kwiOrlando Pirates kusukela ngoZibandlela nyakenye. Kanti ke nakubona ke lonyaka ubengakadlali ngisho owodwa umdlalo waleli qembu. Ezinye zezinto kubikwa ukuthi ke zibe nomthelela ekutheni angadlaliswa lo mdlali kube ungaphumeleli kwesivumelwano sokuthi lo mdlali ajoyine leli qembu laseGibhithe ngomasingane walonyaka njengoba ke kuvela ukuthi ke lalimfuna uthuli. Kanti ke kukuya kukaReverio kuleli qembu kwenza ke ande amathemba ke ukuthi hleze lo mdlali ajoyine leli qembu. Ake sibhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngeziguqisi bese kuphathele zona namhlanje awuhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.